Sangena phakathi kuMaskandi Podcast Talk Show. Nibingelela uBobo kwaManyathi lapha eNquthu. Namhlanje ke lapha ku talk show yethu siniphathele insizwa lapha insizwe ephethe ugodolo omnyama. Sigodolo omnyama silazi ke ngensizweni yangapha kwaJikijika ephethe ugodolo omnyama. Sokwesiza ukuthi lolu ke lona uma likhala luthini. Mfowethu ake ngasho kakhulu mina ke kusho wena. Uyichaza ukuthi ubani okubani ubuyaphi. Ngibingelele kini nonke abantu abalalele njengamanje lolu hlelo nabalibukelayo. Lolu bingelelayo usiyanda akamhlongo endaweni yaseMpangeni owaziwa ngelikaGebu. Ngibuya ke eHawaii nesigodi obuka eMpangeni. Ngilapha nje ukuthi kusho namhlanje ngifike madoda. Hayi phindeka mfowethu sobuka ngiyazi ngeze lapho ukuthi ufuna ukukhuluma kube kuningi yabona. Lapho obuka impela ukuthola ubuka inhlamvu yelanga yasha kunjalo kunjalo impela. Kule ndawo uthi iHawaii senithe ukuthi lapho ubuka phela lapho obuka ngazi ukuthi nje hayi. No, kodwa siyabonga. Uhamba nobantu uhamba naye. Igama lami uNkosi ngwaMhlongo emculweni ngibizwa uNjomani. Umhlongo kwabili. Yebo. Niyalamana yini? Hayi. Asibe lapha ke foka Mhlongo. Uthe useHawaii. Yebo. Esikolweni ufunda kwakho nokukhula kwakho ukhulela khona eHawaii. Ngikhulela impela khona eHawaii ngafunda eDumani kahle. eDumani. Uba lapha ndishaba khona bakwazi bonke lapha eDumani uyaziwa ukuthi yabo phela kunabantu umuntu afike lapha athi hey mina ngibuye ezweni kanti akazi lapha abuya khona. Kuyenzeka futhi ukuthi lapha eHawaii bakwazi eDumani uyazi ufunde khona wazwa suke kukhona weza ngapha eGoli. Ngazoza impela ngawo. Ulethwa yini eGoli? eGoli ke ngilethwa isimo sokuba indoda ukuthi nje uma uyindoda kumele kuhamba ufike isikhathi sokuthi kumele ukhulu uyozama kahle kahle. Uzamela ikhaya ke. Ngibe nami ke sengiqeda esikoleni ngazama ukuthi ke ngisondele ngapha koGoli ngizozama yona impilo nami. Usuke ekhaya usuza ngomculo noma useza nje wena uzobheka amatoho umuntu uthola phambili. Ngingasho ukuthi ngize nje ngiphethe konke kungamabhakoti nje afasele futhi. Uthe nje isikhwama sakho konke ukuthi ngizofike ngithule eGoli okusebenza eqala ngisebenzisa khona. No kukezwakala futhi into enjengaleyo. Wafika lapha eGoli ke kwenzakalani? Wathola umsebenzi waqala ngegingi impilo nje iyenza kanjani? Ngifikile ke eGoli ngonyaka ka2021. Yeah. Ngithe ngifika nje nganenhlahla ke yokuhlangana noBabuSotobe osemashingeni. Awujinela wesibili wanetshebe enkulu yami neyakho. Okay. Yeah. Ngithe mangina inhlahla yokudibana naye ngafika nje kuye ngumuntu odlala isiginci engakwazi ukuthi ngiyaqhubeka. Yeah. Ngadlala nje isiginci mhlambe isikhathi enokungibiza manginama session ukuthi hayi wendoda awuvele kunomuntu okudingayo ngala. Okay. Ngafika ngelinye ilanga nje ngathi ngihlalele nje naye uSibiya. Wangibuza uba wathi endoda wadlala nje isiginci kuphela kuphe emlonyeni uyakhona ukucula kodwa ngathi mina hayi kuyazameka khona ngeke ngisho ukuthi ngiyakwazi ngoba benginakho ukungabaza ngoba bengisasuka emakhaya. Yeah. Ngafika hayi ngakhipha isingle track yodwa ngonyaka ka2021 ethi Sokalami. Lapho engaqala khona impela ukuyiveza ukuthi ngiyakhona ukucula. Lokho ngisho ukuthenini ke mayelana nokuzozama impilo ngokomsebenzi. Kugcina ngasezakalanga ngoba kugcina kuhamba italent ephambili kwayilona elingivulela ezinye izinto. Kodwa phela mawufika kuSibiya uyaqhasha ushaya igingi bese shinista ngisho njalo. So umsebenzi wawuthola. Umsebenzi impela. Phela abona asenze njena ekhona into bese ibheke. Umsebenzi womuntu awumsebenzi omncane okumkhulu. Uyabona ube sessionist mfowethu i-full time job leyo. Because njengamanje nje manje ngathi sakhuluma manje ufona umuntu kumele umenze isiginca ngini. So wena usuyasebenza wena. Usebenza emashingini. Kakhulu ngisebenza. Nakho mfowethu ngizwa kahle. Usuthe ngoba nakho phela isikhathi ke sizweni into. Lapha emlonyeni kuthini? Hayi siyasibiya uzwe awuhlapha ngale kwimali ngoku. Yeah, ujikele ngala ngokuzi yebo. Imuphi nyaka uthi yoba 2021? 2021. Yeah, nayenza iCD leyo. Senza nje single track. Okwesi-CD iyeza iCD bafowethu angeke ngisho idate okwamanje ngoba anginayo ishow kodwa ke ngisabhizi ngayo ngibhizi ngohlelo layo izophuma nje yona kungekudala. Ngaphandle mhlawumbe usaba ukusho kumaqembu nje suwadlala kuyiginci ungawabala nje mhlawumbe
ngithi manje before sikhulume ngawe sikhuluma ngomsebenzi wakho ngoba nalabo odlala khona iginci umsebenzi wakho ya ngeke sithi uzumuntu ethi hayi ngeke sikhuluma kakhulu ngalokho hayi ukuze umuntu abone umsebenzi wakho manje impela ukuthi ayikaboshela iginci ngoba njengoba bala baningi kakhulu kodwa futhi uma ngabala nje abambadlwana ngingabala uKhuthuza ngisebenzile naye ngibale ama-double S ngisebenzile nawo ngibale uMbeje ngisebenzile baningi kakhulu futhi angeke ngikhona ukubaqeda bawo nje udlala intambo nayo so ake sikhulume namhlanje sizakhuluma nge-sessionist bafowethu i-sessionist ke yilo muntu odlala lezi insimbi sizokhuluma ngoGebhu ngoba kade wakhipi njenge-second track ukuthi mhlawumbe uma udlala akwenzeki yini udlale kulo uphinde ngaphi udlala into kaloya kwenzeka kanjani lapha hayi akwenzeki futhi noma kuthiwa kuyenzeka kuthiwa mhlawumbe ingoma ngiyeza ukuthi ziyafana mina njenge-sessionist ngiyaye ngibe nendlela ukuthi ngingenza kanjani ukuthi lezi ngoma ingafani kodwa ngiyazambela no uzukhiye wengoma angene ngayo bese ubothi ngizongena ngithi nokuyafika bathi wegame qethi tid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 
kuyenzeka omunye ethi ngabe uzodlale kakhulu lapha ngibethe awudlale le ngoma kanjena mhlawumbe kanje esho ingoma yakhe kuyenzeka kwesinye isikhathi ngimtshele ukuthi no ngoba leyo ngoma ngangisebenze nayo ngomunye umuntu mhlawumbe singazama ukukhala into yakho ethi mayifane neyakho okay kodwa kube ngeyakhe kube ngeyakhe no ngiyayizwa kanjalo so banjani abantu abazazi igince uma umdlala izigince kwenzeke kugcina usucasa ukuthi ayiletsho angikwazi ukuyenza mina ekhona kube umuntu impela ophezulu ngabe kuyenzeka ukuthi ngigcine ngicasuka ngendlela abanye abafowethu kodwa-ke angeke ngisho ukuthi ngithini no siyaxoxa asibali igama lamuntu funa lento sisibekele sikhuluma ngomsebenzi wakho ukuthi uma usebenza usessionist kwenzakalani kuyenzeka futhi umuntu efike e-studio afike ne-leading kuphela angayazi i-backing ukuthi ama-backing ale ngoma ahamba kanje akuculele nje leading uma uthi mfethu ngicela noma udududu wakhona ukuthi uhamba kanjani angakutsheli udududu wakhona ukuthi ihamba la gcina usulalela i-leading yakho ukuthi ulida kanjena shuthi mina ngokucika funa ngimjoyine kanje kuyenzeka nginambe njalo bese isikhathi kuyayihlekise kodwa-ke singahleki ngoba hayi angisuke sisuzaleni suke sabhekwa ngalo phela uma kuphekwa vele kuyake kungafani nje uma kubhekwa yes so kodwa kugcine futhi iphume lento ayifunayo umuntu akwenzeki mhlawumbe nifice nomuntu into eniyokwenza bese nivampela nidilana nigcine kungenzakalani hayi akwenzeki nigcina nini ningavumelananga ngene uvumelana gcina ngokuvumelana noma kuthiwa siqale ngey'nkinga njomane wena unayo ingoma nawe usunayo noma usebenza nokhipho nje nobabili kuphela yebo nginayo ingoma isingi-track ephume ngonyaka uphelile yebo njengamanje ngisabhizi nomsebenzi wami i-EP izophuma yona kulo nyaka kodwa-ke anginaso isiqiniseko sokuthi izophuma nini ngoba nayo sisasebhizi nayo esiqinisweni nawo njani hayi esiqinisweni angidlali kudlala nayo hayi bo hayi ufudlale kuwe hambe odlala kuye uphinde acule kuwe nje kanjalo no kumnandi mfethu ukuthi wenze into nomuntu bathi wanthiwa niyatholana naye ngomoya yes okay usungena-ke lapha emculweni ke ubone kunesidingo sokungena noma uthe nje awunami ngisale sengenza njengabanye sikhulu isidingo sokungena futhi uboneni kuningi kakhulu okushodayo kuningi kakhulu engithi uma ngibheka ngiyibheka mina ukuthi nginakho lokho okwenziwa ubani lapha nemculweni so lokho kungenza ukuthi ngingabi nalo uvalo lokuthi ngingene emculweni ngirekhode ukubona nje abafuthi abangaphambili benza kahle beshaya amamiliyoni betrenda benza zonke kungenza nje ukuthi ngingabi navalo lokho ukuthi ngingene so ngalokho ngiqola ukuthi-ke akunayo nokuncane kuyisola nje kahle kahle ngokungena emculweni manje kuphazamisane nokuthi uNjomane ufuna ukuyodlala nawe uyodlala nizoshintsha ikhadi noma nizokwenza kanjani noNjomane nawe uqhashiwe ngapha emaboneni nawe uqhashiwe ngapha kwenye indawo ukuthi besingakabhekani nesimo esikanjalo kodwa-ke engineshow yakho ukuthi mhlawumbe nesabhekana naso ngeke singabibeki isixazululo sokuthi sisixazulule kanjani ngaphuma naso isisondulo sakho lapha kusibiya nje-ke ukusebenza kunjani khona hawu kusekhaya lapha kusekhaya
kusekhaya ngiyabona nengicisha inyama lapha nokusipiyeni ngidla inyama anibona wosibiya hlahle mina nawe sesaxabana mfowethu phela usho ukuthi saxabana ngani yakuthi uthi nazi sozidlabo nezinyama nayi ukubuye manje eqeda nya hawu ukuthi komsi kusekhaya nenza into no bafowethu ngiyayithanda into enenzayo mina ngitshele mina ngoba ngiwumuntu ke onokuyibona into eba yifamily niyenzele ukuthi mhlawumbe nomunye uyaphuma ubuyapi kodwa nenze into ngokubambisana iyabasa abantu phambili siya sithi hayi belungu basehlula kanti asikwazi ukubambisana njalo mfethu ngiyabonga isingithe uthe isidi yakho ibuze isidi ubhizinisi sidima ibhizinisi sidinje kwamanje ngasiphuma ngekudala ezinyangeni futhi hayi kuthi kakhulu mangathi nje 2 or 3 lapha ezinyangeni zizobisithola ngabe sekutholakile usebenza nobani lapha nobani ke mhlawumbe ongabala okwamanje ngicela ukubagodla laba engibasalishila abacule kodwa ke eyinsimbini yibo laba abajwayelekile nje ngisebenze nobhuti Mangethe Andilezwana ubuya ngapha eMlambithi ngasebenza noJJ okambuthuma ngapha eHadini ama-artist ngicela ukubagodla kwamanje akusinki ngoba uyabona kunombuzo othi yini obhekane nayo mhlawumbe emculweni izingqinamba so manje ngiyabheka angiboni sekhona sezi angayiboni futhi ngoba hayi ngabe ngiyawubuza mhlawumbe sengibuza into engekho ngempela mhlawumbe wena ukholo sokuwabona emculweni ufile nje mhlawumbe kuzinkinganyana mhlawumbe ongafuna kulungiswe njengamanje haya sihamba kahle yonke into ngoba nisafika yabona kuzima ukuthi yayini siphaseke phathe emculweni kanti akaboni lutho konke kusekuhle kuye then masungene leyo bona kodwa hayi no lapha kunenki kodwa nje ke ungaphandle mhlawumbe sokubonisa ukuphathe kabi yini wena ongathandi ukuthi ngoba usukhona noma ongathandi ukuthi kuze accommodate wonke umuntu igeneral kaMaskandi yini ongafuni yenziwe nje abona ngoba kunjena uMaskandi unje ake ngiede lokhu the spice mina kuzokhona ukuthi kube nale flame mangakhuluma nje iqiniso futhi kunalento eyenziwa ubhuti umuntu yenziwa lapha ehlangene noSobaba Sotofu ulive performance danke ave ngikuthanda ulive webhuti mina ngenhliziyo yami yonke mangabuye nje isithunzi sa live endimeni kaMaskandi kusetshenzwe nje ngo live ngingajabula kakhulu iyona nto nje engathokozisa umoya wami ngendlela usho ukuthi le nto ka live izokwakha ama-artist ngoba nginganisho kabi bafuthi laba bangayidlali insimbi ngimuntu okhule mina ethanda insimbi egincini ukuthi abakwazi ukudlala kusiyinkinga kodwa uma ngabe ngabuya amabhendi uhloso ukuthi akubuya amabhendi manje izingobe ikhale lapha kumambeje lokuzane nomuntu yenziwe ke ikhale nje kanjalo kunjalo kodwa so ngoba mawuthula ubheka ama-sessionist amaningi njengabadlali be-basketball nama-keyboard baye benemali ukuhamba konyaka wonke thola ukuthi bazorekhoda ngoguda umculi nje arekhode ngoguda amdlalele ngogudi lapho i-keyboard aqashe umculi aqashwe thola ukuthi yena umnikele leyo mali ye-session nje kuphela aqashe umculi idlalela ngama-CD nje uyamanye yonke kanjalo and then umdlalo oyinsimbi ugcina ngabenefit lutho kakhulukazi yes ngoba uyalimala yena ngokuthini ama-artist amaningi kahle kahle the time uqashwe i-artist lithola nemali kakhulu alifani nalo osuke kuyena mkhandwa lengoma kahle kahle like uma edlala i-keyboard wadlala i-keyboard kule ngoma uyena mkhandwa lengoma kahle kahle ukuthi ibe yilento angeke ngisho ukuthi ibe mnandi ngoba kumnandi amazwi kodwa kahle kahle ngizama ukucacisa ukuthi ke abadlali bama-instrument bayalamba kakhulu angeke ngisho ukuthi bayalamba ngesimo sokuthi abanamali kodwa ke ngesimo sokuthi umsebenzi ayitholakala asisho ukuthi mhlawumbe uma ngabe engaqashwanga kwe-studio abasenayo indawo yokuqashwa yebo kunjalo uyabona kanti usho ukuthi kwande abahleli bemicimbi abangakholelwa ku-live uyabona so siyacela nje ukuthi ake kubuye u-live siyacela ngempela kubahleli bemicimbi besizwele bobuyise u-live noma-ke bathi-ke uthatha isikhathi bakhala ngesikhathi angazi mhlawumbe okwenza ube isikhathi ukuthi awureheziwe noma baphoqa ukwenza u-live engicabanga ukuthi yonke into futhi inesikhathi sayo if nje usona isikhathi lesi
ma ukaleliwe ukuthi nje isikhathi uzodlala ngesikhathi esingaka like ekuthiwa unikezwe 15 minutes for your life kumele iprogram yakho from mayiqala ube ne-showcase ukuthi mama role ukuqala kwayo iqala la iphela la before 15 minutes ingadluli ngempela ngicabanga ukuthi ma ngathiwa siyabuya into enjengo-life kanje singakhona isithunzi sokuhlonipha kakhulu ukuthi kugcineke ngesikhathi. Ngike ngezwa-ke sesikhuluma ngo-live now ukuthi umuntu yenziwa unomcimbi ney'ngaki ngomhla ka-11 May 11 May futhi iviki elizayo yebo i-Moonlight Bar Extra izobe ibuya kakhulu lapha futhi ayizobe ibuya kakhulu no kusho ukuthi ukusuka lapha e-Moonlight Bar bafowethu ake wonke umuntu ayibuke le yanto ngoba kunabantu kumasikandona eGepa abafikayo so abawazi nempela live akunjalo so abezwa lama sethula ake beze lapha e-Moonlight bafike babuke bazokhuluma into sebebuke ibabukeni lapha kunjalo so kuthiwa mhla ka-11 ke e-Moonlight lapha umuntu yenziwa ziyakhala mfowethu wena nje ungakusho nje ke nawe ikuphi ongakubeka nje lapha ngoba sikhuluma nje ukuthi uMaskandi ufuna siushintshe iphike wena ngesingawe so edeni sifaka ini siye phambili ngicabanga ukuthi ngathi kubalekile nje ukuthi uede lokhu ukusuka ngaphakathi kwenu ukukhiphe lokhu kusuka ngaphakathi kwenu uma ngabe uwumuntu yebo impela nawo life ngiyavumelana nayo mfowethu yebo ukuthi ubalekile kakhulu nawo yezwakala ingoma kaGebu-ke ngithi asithi uyasuzusha uGebu ukhuluma ngani mhlawumbe mayise ingoma yakhe ugxile kakhulu othandweni ugxile kakhulu epolitiki usehawini usesontweni ukuphi nje na okuthi ngoba ngenze nje umsebenzi ophelele okuyi-album akukho la ngikhethe khona futhi ukuthi ngihamba ngapha nangapha ngivele ngenza nje ngafaka nje ingoma ezokholo uyayithola eyothando uyayithola eyomuntu mhlampe ososizini yebo kanjalo nje ziphelele zonke kahle kahle umthizwa ihawu kuphelele nje konke ngenzela ukuthi nobani osekuleso simo ayithole ingoma yakhe lapha lapha amathiwa ziyangcika vele abancane namuntu hayi cha ngabe ngingana awayi ukuthi usancika nayo okay insizwa-ke ilapha ekhaya ukhona umama impela ukhona okuzalayo umama okade ingane na ukhona eyiyo kade ingane sesemakethe insizwa ayithi sisabhekabheka kuyasho ukuthi sesemakethe lapho kuphi indawo yakini konje kusempangeni ekhona igama lesingisi lapha eHawaii nazi inganeni ngiyathamba ukuthi ukuthi eHawaii manje uyimele eHawaii akho umuntu eHawaii ukhona umuntu abakhona baye bafutha abakhona bakhona abanye nawo uzo-eda ngabafuna abanye kunomcimbi obulapha obuka bekuyinsizwa ubuthini amadoda kwenza usigwebo isibaya samadoda yes nikhonile ukuxhumana nabo noma ngesimo sokusebenzeka futhi ngangingahamba-ke khona okay kwenzeka lowo mcimbi ngesimo sokuthi ngangimatasa kakhulu kodwa nje kuthiwa ukhona kube ngangikhona impela ngabe ngibona abantu endaweni yangakithi no sengisho ukuthi umuntu ukhona uzothi hayi ingane ongeke isibani samadoda no not mhlawumbe kwakunenkinga yayo yakuvimba umsebenzi wakwaba futhi kuthiwa ukhona kwakwenza ukuthi ube khona nawe lapha no kunjalo mfowamhloko uthi ekhaya kuphi wena ekhaya kusenkandla la makazi makunenkandla mhlala mnyama ngikade weholela eFort Louis okay lapho marawu yebo lapho phela okay but no uthini ke wena ngasenkandla nje ngakini uthi ubaphatheleni enkandla ngithi ngibaphathele okuhle kodwa ngibaphathele izinto ezimnandi ngiyabathembisa nje bese ngibacela futhi ukuthi ngicela ukuthi beseseke yebo nje njengabafana nje abasebancane emculweni sicela ukuthi baseseke basibonise uthando basikhulise la kudinga ukuthi basikhulise khona ukuthi noma ngabe mhlambe khona la siqhuzuka khona bagxeke ngokwakha yebo nakho makufanele
No, hayi khona yafuneka umuntu ozozivula amehlo. Yeah. Uzozivula amehlo. Bazi make wangena. Hey ungena intatha. Azongena ngekhanda nje. Yeah. No, le ngoma ingoba kukhona yimi useke kwakuvala amehlo noma ubone nje kuyenza abantu bavaleka amehlo. Ngiyabona futhi abantu bahithe kakhulu abantu. Ngiyabona nabanye futhi ukuthi bona nje ijonga seliphethe imbali impela ngeValentine. Hayi. Alivumi ibandla le. Hayi uvaleka amehlo lo. Ibandla lizokhipha. Izothi beziphethe imbali. Jongo lo. No, emajongo nje ayijongo nje alibe ijongo, alibe ijongo. Ya ibandla ngeke livume lo. Ngiyabaleyo. No, hayi futhi ngiyakuzwa ngena ukuthi then. Yeah. Nje umsebenzi wakho omusha kulonyaka. Yebo. Uthe full album, impela lengoma nje ezobu-13. No. Angazi mfowethu khona okunye besingathi ubeka nje lapho sifuna ukusho and then ngibona ngathi sesibuzile mina. Ebe mhlawumbe bengakubuzanga mina ongathi ukubeka wena. Cha akukho kuningi futhi kodwa ke yikho ukuthi bafowethu ngicela nje ukuthi mina ngingumfana wenu, ngingumfana nje omncane. Ngiyacela nje ningiphi support kakhulu ningeseke. Kuwumsebenzi wami oqala ke lo. Kodwa engithemba ukuthi ngisebenze ngokuyikhandla kakhulu ukuthi bafowethu ngizame nami ukuthi ngijabulise. Yeah. So ngicela ukuthi ningeseke kakhulu bafowethu umculo niwuthenga endaweni ezifanele like futhi kahle kahle niwuthenga nje endaweni ezifanele. Bazazi bona. Yeah, ngiyazazi. Baza mina ngiyazazi. No, bazazi bona. Ngeke umuntu ababi ngathi uyabona yeah. No. Nama CD yazobetholakala bafowethu kanye nama USB kodwa ke ngizodana nginazisa nje ukuthi hamba kanjani. No, lapha ke bakuthola kanjani lapha enkundleni zokuxhumana ngoba izona esesidibela makuso vele siyoxhumana uzokutholela bese bekuthola lapha enkundleni zokuxhumana noma inamba yakho wenza kanjani? Ku TikTok ngene account uGebu. Yeah. Yebo lebhala nje uGebu awukho SA awukho music. uGebu. Yeah, uGebu nje kuphela oyimele. Ku Facebook ngiyatholakala uGebu Njomani.
WhatsApp ngiyatholakala futhi inamba yami ithi 060 Yes. 923 2580. Okay. Ngizocela ukuyiphinda futhi ithi 060 923 2580. Okay. Lapho ngitholakala khona. Mhlongo. Yebo. Cha bengisacela ukubuza ngabe kuyicala noma ngacelela omunye umfowethu naye ukuthi mhlambe bameseke ngoba naye khona umsebenzi naye eza nawo. Igama lakhe bathi uMpoloko nodlalisa Khanyile uyeza ne-EP naye. Bengimcelela mawukuthi angithi ngoba sisilana naye nonke uzene eqembini leni. Yebo umfowethu sinokusebenza naye impela. Nayo ke kusebenza naye. Ngiyamazi. So nabo ngani ukukhuluma ukuthi nasiyacela ukuthi naye khona umuntu ozayo naye. Yebo naye. No. Ngiyafisa impela ukuthi naye Kahle athole naye. Siyacela ngabafuthi igama bafake nje iso kuleke ngencanyana ezayo. Ngathi kukhulu bafuthi esiza nakho. Yeah. Siyacela nje impela nifake iso. Kuningi enizokuthola lapha nalo msebenzi esiza nakho. No, ngizwa lapho. Asivalise bafuthi asivalelise sicela lapha kuwe mfowethu uvalelisa. Yebo hayi sengiyavalelisa ngane zakwethu ngithi ngicela ukuthi nisale kahle. Niphile emakhaya ngifisela okuhle kodwa nokuhle konke nani nifisela khona nami ngiyanifisela. Yebo naye umfowethu nomsebenzi wakhe osendleleni ngiyafisela naye ukuthi aphumelele. Ngiyacela ukuthi nimeseke. Ngiyabonga anginawo amaningi. Okay. Sangivalelisa nje bafowethu. Ake ngiqale ngengoma. Kanjalo abashayeli endini bezwa ngengoma, akakhulumi kakhulu, khuluma nje ngengoma. Yes, hayi. Sivalelisa. Sinisale kahle bafowethu. Ngibonge kakhulu ukuthola nje ithuba lokuthi ngivele lami la kwi-podcast show la ekhaya. Ngijabula kakhulu bafowethu. Ngiyethemba bafowethu ukuthi ke nizongazi sazane kabanzi njengabantu abasazoba ndawonye nje la endimeni kaMaskandi. Ngiyacela bafowethu ukuthi ke nisale kahle niqhubeke njalo niweseke njalo umculo kaMaskandi siyanithanda siyabonga. Sebeshilo bafethu abafowethu manje behlela yabo namhlanje kuMaskandi podcast talk show. Sesivalelisa abafowethu ngicela ngakhohlwa ukuthi ni subscribe, ni like, ninebhathini tititi button lonke lokho nikwenza notification leyo. Sizokwazi ukuthi yonke into esiyenzayo lapha ku podcast yethu nithole. Ake nikhuphule lapho kuma viewers bafethu, nikhuphule lapho kuma subscribers. Nithi ukuthi izinga lithi bafethu kuma subscribing yethu ayithi ukuthi siyabonga bafethu. Bye bye. Njalo.